Bafulele la. Hey, buka baba. Hey baba. Ngeke ngakhathala nje. Sithini manje wena le mini nje lapha. Hey, khathalekile phela we baba. Iyazi bafu, khona bengicabanga la. Ucabangani baba? Yabo, njengoba sashiye nje abazali bethu emhlabeni. Babeshiya nje emhlabeni. Bawisa koleta osithola imali. Manje ngiyasolutha nje nabazali babo. Banesandla ekushoneni kwabazali bethu. Ish, baba. Ungayisho kanjani into enjalo mfowethu? Ayi ukuthi yabo bafu la bengicabanga. Kusukela nje abazali bethu babekoleta abazali bala bafana basithola imali. Emva kwalokho nje sebeyashona nje kanjalo. Hayi, khona ukushaya amanzi la. Ayisiza ubaba bephuza. Kodwa beyizamela nje yahlanganise lokho nalokho angiboni ukuthi ube khona imali abeyibamba kuyabantu. Hayi ngiyakutshela mina. Kodwa siza. Noma yini nje mfethu ungahle uyithole. Ngiyacela mina mfethu ukuthi sibambisane kuloko ukuthi simthole umuntu owasiphuca abazali bethu. Yakhuluma emaye bafu. Yabo nje manje ngizosuka la. Ngilibangise khona kwasithole. Tshela ngizobuyela nokubambekayo la. Bonke ubufakazi ngizobuya nabo njengamanje. Hayi kulungile bafu. Ungasho ukuthi nje indlela nje. Hayi bafu uyobona nama ibuya sengendlela. Sengiyawasaba nzima sengibuya khona la kwasithole. Alright bafu kulungile. Sale kahle bafu. Hey, South Africa belongs to all. Oh yeah. Hey bafo ngizongibiza. Bafo. Bafo man. Awu bafo. Yazi phela bafo, njoba sekuyithina esiphethe kuleli khaya. Bafo kusamele nje ngesibuse. Beyithi ngizokutshela lokho. Yazi bafo, yazi uyakhuluma ke manje bafo. Bekungakanani nje ukuthi ke nje sibize intombi ke groove nje la ekhaya. Hey bafo. Yazi unecebo ngempela bafo. Samele ke sigroove bafo sifanele intombi la. Hey yabona bafo, ngikhuluma enye into bafo. Bafo. Yazi ngikhuluma enye into ke manje bafo. Ngiyabazi labangani bakho bale mothela, ngiyazi ukuthi kanje bayakuthanda ubungani bafo. Ngicela ukuthi kanje nako uphathe bona bafo, yabo. Sithi ukushaya iphathe enyana nje kancane bafo. Yabo. Sithi ukushaya iphathe encane bafo. Asibafake bafo. And that is going to happen tomorrow. Tomorrow is a day. Yeah, big day. Ungake lana ke bafo. Ngizophatha mina isethi hall phela, ngizophatha nehook ami. Sithi ukumoma kancane yabo. Uba. Number 1 bafo. Awe. Ayenzekele. Hey bafo athi khona ungqonqozayo nje lapha. Ubani lo ya? Ngena. Yini bekhona umuntu omlindele ba? Hayi umlindele angalungi. Hayibo, uyahlaya yini? Yani nesizekile. Kumnandla nenza uChristmas. Sizwe. Ufika la ekhaya. Uzokhuluma kanje. Yabona namhlanje ngeke ngihambe la ngathola ngiqiniso. Abazali bakho babenzana abazali bami. Hayibo. Kwemjidi, yahlanya la. Siyahlanya. Yona ndlela owenza ngayo lo ufika emzini womuntu ukhuluma isilomi kanjani? Yabona namhlanje ngifuna ngitshele lo iqiniso sabazali bakho babenzana abazali bami. Ngeke bethi beqeda xabana nje bese kusoleka abazali bami emhlabeni. Sizwe. Sesiyalitriva la. Funani. Yabo
ke namhlanje ushona ningitshelile ukuthi abazali bakho babenzani abazali bakho. Ahibo. Manje ufuna ukwazi ukuthi abazali bakho babulawa obani noma usuyazi ukuthi babulawa obani? Yabo ubunye la engizokutshela kona. Angihambi la ngingazwanga ukuthi abazali bami nabenzani nabazali bakho labaphoshakele. Mfana wami yazi usemncane. Lezo ndaba lezo ujule kakhulu. Sijulile. Angizokutshela mina ukuthi abazali bakho babulawa obani, bakwenze njani, yabona babulawa nini, kanjani. Ngeke ngize ukutshela. Into engizokutshela wona ukuthi phuma endabeni ongakafithi ekutheni uzizwe. Lalela la Sabelo. Yabo ngase nisusile nimele. Ngathembisa. Usithola isijeziso. Ngiyabuya la ipheli kanje. Out, mash. Ayipheli kanje ngiyabuya nilibambe lingashoni. Hayibo. Baf. Baf. Ubonile lo mfana lo wakambatha ukuthi ngazathi vele umkhondo ukuthi abazali bethu ababulala abazali babo sebenawo. Usabelo wena. Yini ngathi wena ubusufuna ukumtshela iqiniso nje? Bafu. Iqiniso vele labafana sebezolithola already. Iqiniso bazolithola bafu. Lo mfana lo ungena kwakhe nje la. Chaza kona ukuthi vele sebenawo umkhondo ukuthi abazali bethu ababulala abazali babo. And nathi futhi bafu, nathi sinesandla ekutheni bafe labazali babo. Sasikhona bebulawa. Bafu labafana bazoyiphindisela. Bazoyiphindisela labafana man. Lalela la Sabelo. Angifuni izimpi mina la. Uyazwa yini? Le kuzomela silwe bese Ngifuni izimpi mina. sizolwa bese siyanqoba ngoba bazosibulala uma ukuthina sibantekenteke siyathamba asilwe. Sinenkinga sonke manje. Usabelo. Wena lezi lamagama kade wakhuluma kulo mfana uwathathaphi? Ukusholeni lokho kokade ukukhuluma. Labafana laba bazobona manje. Ibona bazosusa impi. Bazoyiphindiselela kuthini? Futhi bafa kuzomela ukuthi sigadle kuqala ngaphambi kosibona begadle. Sigadle ini bafo? Lalela la. Usabelo mina ngifuna izimpi. Uma ukuthi ufuna ugadla hamba ugadla wena. Bafa wena inkinga ukuthi awuboni impi vele sisukile. Sibhekene nengwadla la. Kuzomela ukuthi labafana labasibagadle kuqala ngaphambi ukuthi kubona begadle thina. Bafo asigadle ngoba bazosibulala. Bacasukile. Hayi bafo. Bacasukile asigadle. Yabo asihlome senze isiqiniseko sokuthi uma ukuthi bona bafuna ukugadla sibahambela kuqala. Hayi kodwa wena lo sithelela amanzi omsele manje. Come in. Yena.
Kwenze njani? Savakashela wena mfana wami bafo. Kwenze njani? Hey Themba. Usizo. Uwe wangitshela indaba engithusayo futhi enyantisa nje. Igazi. Uthe umfuyi usabela. Ungazathi unesandla ethini nje ngabazali. Yini? Kanjani manje? Hayi, lokho phela akufani nosabela. Usabela ngiyayenza into enjalo. Hayi ubafa ngumboni nje umuntu engabe nje umbulali. Nokuthi mhlawumbe abandakanye endabeni zokunyamalala kwabantu. Hayi. Kodwa Themba wena ongangitshela iqiniso noma ubafa ongqibela mama. Angeke akwazi bafu ukuthi afike nendaba engaka azongitshela ukuthi Hayi mina uma ngikwaziyo nje ngosabela ukuthi ayuzenzela amabhizinisi akhe. Eyokuthi la lokho anakana nabantu ahamba bulala abantu la ngaphandle. Hayi sabe wona bafwaya ngiboni kanjalo. Ngiyabuza mfowethu ngiyabuza. Kodwa cha angikho kahle. Njengoba nawe wazi ukuthi emva kokuthi ishonele abazali impilo ayikaze yaba yinhle kuthina. Manje kungiphatha kabi futhi nje ngicwala intukuthelo eningi uma ngicabanga ukuthi umfowenu angabe uyena lo muntu owangiphuca umama. Kona kubukeka kushaqisa igazi impela mfowethu. Kodwa ngangenzeka ukuthi ngempela usabele waba khona esigamekweni sesokubulawa kwabazali bakho. Usho ukuthi bafaka kukho nomncane ake wakhipha ukutshela kona. Hayi. Akukho bafo engathi mina khona mhlambe engambeka amabala wona usabele umfowethu ngiyamazi ngihlale naye ngikhulile naye. Kodwa hayi izinto ezikanje bafo. Asiyibuke ngeliniso bafo. Asiyibuke ngeliniso. Hey Themba. Noma ungathi umdlolo befike enkamini kaFaro. Kodwa bengakaze ngicabanga ukuthi ngabe khona imali usabela mbamba yona. Ngicabanga ngani? Wena ucabanga kanjani? Uyamthemba mfowethu? Hayibo. Mfowethu ungayisho kanjani lento ukuthi ungibuza ukuthi angimthembi umfowethu? Obvious ngiyamthemba umfowethu. Yebo ke izandla zakhe bezimfipha kodwa hayi nangephuthe elincane nje bengeke izandla zakhe ziwelele egazini. Hayi lokho ngiyakuphika bafu. Hayi ngiyakuphika. Kodwa mfethu engakutshela kona. Ayinoke ngoswanga. Kuyobonakala, kuyocacela. Kukhanya ukuthi ba futhi mhlangathola. Kuyosho mfethu. Ngoba mina ngeke ngiphile nokwazi ukuthi umuntu wangisho mama nobaba sadlandlambana. Cha mfethu. Uyabona mfowethu? Nami leso isifiso noma into obuhlungu engeke ngakufisela omunye umuntu. Ngizwe. Kodwa bafa ngiyasho ukuthi uqhubeka lo ufuna iqiniso. Mase livelile liyobe livelile iqiniso bafa. Futhi ngeke sikubalekele thina. Uyayizwa leyo? Ngiyezwa Themba, ngiyabonga nje mfethu ukuthi usilana nalokho. Kumele ukuthi unginike ithuba nami. Ke ngifaka amehlo anebhobholo ngifakele lena umfowethu. Yabo lento lesihlakalo esinenzekile kumina. Isihlakalo esingeke safisa ngafisa nokuthi sehlele omunye umuntu. Ubuhlungu obuzwakalayo engiyeke ngafisa ukuthi omunye umuntu kumehlele kona. Even nami imbala. Asiyibone mfowethu ngokuzayo ngcono. Themba ngiyakuzwa ndoda. Sengibonga kona nje ukuthi uyazweleka nanami.
ake ngithi ngiyakuzwa futhi ngizokwenza ngokusemqobo ukuthi mangalithola iqiniso ngikwazise mfowethu ngoba ngathi kubuke ngathi nawe ukhathazekile ngayo lento. Sengizothatha indlela ke mina. Hayibo. Awu Mbatha Oshandu bala ekhaya namhlanje. Bafo. Ya bafo. Hawu. Uhleli nale nsizwa le. Mfowethu. Hello. Wethu. Njengoba bese ngishilo nje ukuthi ngiyahamba. Mdlolo. Mdlolo mfana kaMbatha. Oyi bafo. Ngicela ukubuza mina. Uphuma? Bafo. Kunalo brother lo yongikhuleta imali. Uyazi na ukuthi umashonisa bengiyicollector. Sengibuyile ke na. Well but ngiyahamba futhi. Unomama uthiwa uMambatha. Kodwa uhlala lena ke naye kulesi lima zabafana ezothu. Uyangikhweleta naye. Ngiyayicollector namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ngizobuya naye. Webafo. Angikukhuzanga. Angitshelanga yini ukuthi labafana laba bazosona. Lo mfana njengoba ephuma la uyasho ukuthi wena bayasola ukuthi wena uyabandakanya ekubulaleni abazali babo. Wait, sebesola mina manje. Bafo. Buka. Yabona abazali balabafana lapha babekweleta abazali bethu imali. Abazali bethu kumele benze njani? Beyifune le mali. Uma bengayitholi benze njani bese bebabulala. Nami ngisho ba le business sengibabhele mina lokweletisana abantu ngemali. Umuntu ngiyambulala uma kuthi akafuna uyibuyisa imali yami. Manje akunendaba ukuthi abafuna baphathe kanjani. Babekweleta abazali babo. Nami ke ngiyolanda imali komunye uAnti ethiwa Mambatha. Yiyo lento eniyenzayo lena le. Yiphi yona? Ufuna ukungitshela ukuthi nje labafana lababaluza abazali ngokuthi nje babekoleta inyungu? Hayibo, kanti uma nobaba akazange ngibekutshela ukuthi abazali balezi imali esencane labafana laba abazali babo babulawela ukuthi babekweleta imali chelete. Yazi ngifuna nokuyingena lento le. Ingakho ungasebenzi ungenamali, awufuni ukwenza imali. Hayi ake ngiyilanda le mali yami. Oyeqala iskipha. Oh yeah, how? Sabelo. Ufuna nda? Hawu. Thoko. Hayi ngize kuwe la. Sabelo. Ufuna nda? Ngizofuna ongokwami kuze ngakubani ngakumina. Ngiyacabanga kodwa ukuthi ubungilindele into futhi ubungilindele every day. Cha bhuti uthi into engishayo kwamanje ukuthi anginayo. Wow. Ongitshela. Emva kwenyanga ezo6 imali yami ayiboleka. Ucabanga ukuthi kusafanele nje ukuthi kuphele lezo nyanga ezo6 ungayibuyiseli? Cha bhuti ngizoyibuyisa ngempela ngiyathembisa ukuthi ngizoyibuyisa ukuthi anginayo kwamanje. Lalela ke Thoko. Ngicela ukuthi nje manje ungizwe kahle. Yabona makuphela usuku la namhlanje imali yami ayikhokhile. Ngiyakuqalekisa. Two. Makuthi liyaphela leli viki leli imali yami ayikhokhile. Lo muzi lo ngiyawuthatha, ngiyawudla uzobo wami. Number 3, if kuukuthi kuphela inyanga imali ongayikhokhile ingane zakho ngiyibulala. Cha bhuti cha. Okay? Hawu. That is number 3. I'm not done. 4. Uyaphela unyaka imali yami ungayibuyisile. Remember you owe me 8,000 rands of cash. Phela unyaka mali yami awuyikulethile. Cabanga kwenzalana, ucabanga nje ngizokwenzani makuthi uyaphela unyaka imali yami ungayikhokhile. Think about it, just think about it. Bhuti.
You're correct. I'm gonna kill you. I want it tomorrow. Okay, fine. I give you a month. Just a month. Uyayibuyisa imali yami, right? Yeah, ubhuti ngizobuyisa. Remember that makuphela unyaka imali yami ungayibuyisile ngikwenze njani? Uzongibulala bhuti. Ngiyabulala. Yeah. Akho ngiyakuthembisa. Angeke iphelele inyanga ungayikhokhanga imali yakho. Ngusithole ke mina. Asithembe ukuthi ngeke iziphelele inyanga imali yami ungayikhokhile ngoba meke iyaphela. Khumbula amazwi ami. Kwaphela inyanga ingane zakho ngiyabulala. Kwaphela unyaka wena ngiyaqeda ngawe. Ngiyeza. Goodbye. Ngiyabonga. Nayi ibhenki futhi thatha imali yami. Kodwa Nkosi yami, umuntu uzokhokha kanjani kodwa lo 8000 engikweleta usabelo? Ngizoqala kuphi nje sengithi ngiyakhokha? Kodwa Nkosi yami ngaze ngasenkingeni. Phela lo muntu uyahlanya uzobulala ngempela izingane zami. Ngaze ngasenkingeni Nkosi yami. Angazi ukuthi ngizowenzani. Ngingikwazi futhi ukuyoboleka komunye umuntu ngoba naye futhi mhlambe umngani wakhe usabelo noma naye usezovela afuna imali ene-interest. Kodwa Nkosi, ngizokhokha kanjani nje Jesu? Hayi. Naleli bhodi ngathi liyasha ukuthi ngiyolibheka. Hayibo. Ngizwa khona abantu abangangibuzayo kodwa. Ngabe sengusabelo uzolanda imali yakhe? Kuthi ngiyobheka. Hawu, kanti ngenani bobhami. Hlalani phansi lapha, hlalani phansi. Sanibona. Yebo, ninjani? Siyaphila lokho kungatheni. Yini kwenzakalani? Anti Thoko, yabonga ngoba sifikile nje la kuwe. Hayi, izinto ahamba kahle ekhaya selo sashwa abazali. Kuyale kunzima. Hawu. Yini kwenzakalani? Cha, isimo sikho kahle ekhaya, sikho kahle impela. Kanti ke sike sathola nokuthi wawukhona emncubeni kamama nobaba. Hayi impela ngangikhona. Lokho kusenze ukuthi size sithathe isinqumo nomfowethu ukuthi size la ekhaya. Ikahle hle besicela nje ukuthi nithi ukusifihlisa ikhanda. Kunzima ngempela, kunzima kakhulu. Hayi, anginankinga ukufihlisa umndeni wami. Kodwa ke aningichazele kwenzakalani kumameni nobabeni ngoba siyumndeni sinemibuzo eminingi. Asazi ukwenzakalani, siyafisa nje ukwazi nathi ukuthi yini kwenzakalani. Anti, ningi nje kwenzeka. Kuthi yabo mangathi ngiyachazela ngayo ngisane nje. Ngifela nje umuzwa okukhala enhlizweni yami. Ngcono mangadedela ubafe ekuchazela abantu ngakho. Hayi ngidedela ubafe echaza. Hayi ke nichaze yini? Anti. Kube nzima kakhulu. Noma ke ubaba benakho nje ukuphuza obekukhona kodwa bengicabanga mhlawumbe ukuthi uyayizamela nje imali yakhe. Angazi mhlawumbe noma khona enikweleta akazenza ngoba khona phela umndeni lapha na wakasithole lapho kuhlala khona usabelo noThemba. Hawu, hibo. Manje angazi ukuthi noma mhlawumbe khona imali angabakhokhelanga yona baze bathatha isinqumo esinzima kanje ngoba abadlali ngempela bayaziwa. Kanti nomfowethu uSizwe uke wavakashela ke ulona usabelo. Ayi wakhuluma amagama ahlaba kanzima kabi. Asenza nathi sibone ukuthi nje hayi asivele sicela empunzini ayikho into esingayenza. Andithe ngafika kulo mfana lo yana weyisa. Adelela. Wathini? Ngithe ngimbuza ngabazali bami, watshela ithanya lezo ndaba adingi mina. Ngisemncane kakhulu. Lokho bekhombisa ayikhona kufihlayo. Khona. Njengoba wazi-ke nawe anti ukuthi akukho kufihliwe ongayovela. Sesiyokhuleka nje. Sicela enkosini ukuthi isivulele nathi sibone ukuthi
Kahle kahle kwenzakalani la? Hayi, inkulu le ndaba. Inkulu impela. Kodwa ke nje nazi ukuthi ningahlala lana nami anginankinga. Phela umndeni awulahla nje. Kodwa nje ngiyafisa ukwazi ukuthi yini le yenzeka. Nalamagama nawo aseyangicabangisa ukuthi hayi. Ikhona into ekhona. Ikhona into eshaya amanzi la. Ikhona into eshaya amanzi. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga impela nje. Hayi, akuphothi ngiyonikhandela ijuice ke. Ngiyabuya manje. Yebo anti. Hey sis, siyabonga kakhulu nje ku-Aunty Talk. Ukusamukela nje. Ngezandla ezimhlophe. Ya ayikona usincedile impela lapho. Ngabe hlala kuyimanje. Kodwa ngeke usize ucasha la. Kumele sithole iqhinga lokuyiphinthelela labafana bakasithole. Ngeke besenze kanje. Hey sis, yazi kumele sicabange ngokujulile mfethu ngoba asazi ukuthi kwenzakalani lapha. Phela abazali bethu baya lapha wasithole baphuza udrink. Kwabe sokuthi nje bayagula bayashona. Angazi noma badle sushevu kanjani. Angazi mfethu ukuthi sokwenza njani ngempela. Ucabanga nini? Indlolo bafo ngivumelana nawe lapho. Samele sijule impela. Sicabanga indlela esizongena ngabo kulabafana lapho. Ngeke iphela nje. Kodwa ngithemba ukuthi nawe uyabona ukuthi njena akusisi isikhathi esirayid lesokuthi sikhuluma le ndaba. Angiboni ukuthi asibuye siqedele sithole isikhathi. Ngoba no-Anthony ngakena noma ngayiningi la. Hey. Sekubonakala mfethu kodwa ke ayikho impunga yehlathi. Asibone nani nalolu hlelo lolu. Uyaqala. Okay, nakho ukuphuza ke. Phuzani nehlise. Hawu, usashona ibhuti wakho? Uhlushwa isisi usaye ngaye etoilet. Okay, ayikunankinga. Hayi phuzani ke nehlise. Hayi siyabonga kakhulu. Okay. Ake ngiyibusise la engafika ubafa. Hey, madoda. Sizwe. Hayibo. Khothoko mfica usizwe. Hey madoda. Olulu. Sizwe. Ngifica wena la Khothoko. Hayibo, khona namakhekhe la. Ujuice. Indoda ihleli nje, shuthi ilindele ukudla ngempela. Hayi ke. Kuyangimangaza lokho. Kodwa ke ngoba ngifice kudliwa Khotho qo nami ke ake ngidle ngiphuza ujuice. Hey, isabelo. Ngena nje uyazenzela la. Anginawo akusikona vele kini. Uyazenzela nje la ungena khona. Awusho uphi umuntu wala ekhaya uphuthoka. Mangakutshela wala ekhaya wena ungenzani nalokho. Ngiyazi mani ukuthi wena sikona njalo wala ekhaya isihlobo. Ngiyakwazi nje lokho. Manje akukho ngifuna ayikho into engizoyilindela kuwena. Ngiyazi ukuthi isihlobo akusikona kini. Akusikona kamakho babakho la isihlobo. Relative. It's not your home. Upthoka. Sabela. Aw. Aware. Achu. Aware. Ubuthe uzoyilanda emva kokuphela kwenyanga nje imali yakho. Ini imali yani manje ngikhuluma ngayo la. Awuthule wena kukhulunywa nawe la nginala la kusona kini. Siqedile mina nawe la. Ihloko sami le. No, Thoko. Ngiyabona nje oba ngikutshelile ukuthi kwaphela usuku olodwa ngiyaqalekisa. Ngiyabonga ulonto leyo ayenzi sense. Ngeke izingikhokhele ngalutho. Hayi ngayifoko nothing next. Kodwa phela bhuti ngoba besixile nje ngakutshela ngathi mina ngizokhokhela makuphela inyanga. Usufuna nike manje ekhaya? Kulule ngikufunayo kodwa futhi akukho kuningi. And kuzokwenzeka. Ngifuna lo muzi lo. Akwazi. Lo muzi lo kuswela namhlanje usuzobhilonga kwasithole. Hayi la. Cha,
Cha, but awukwazi. Lalela-ke Thoko ntombazane yakwambatha. Nawe ungizwe lapho sizwe mfana omncane. Nakho-ke okuzokwenzeka. Uzopakisha nje kahle ngokuthula kanye nje nangenhlonipho konke umthwalo udoti wakho nawo la Awukwazi uphume. ukuthatha ikhaya lethu. Ngiqonda ukuthi angikuceli ngiyakutshela. Kulula-ke. Yabona-ke njengamanje uzofunda ukuthatha isinqumo lokho kuthiwa ngesingisi decision. Abantu abaningi ngibabulalile mina abahlulekile ukukhokha imali yami. They died. Kusho ukuthini lokho? Yabona isihlobo sakho sengisho ubaba nomama walendoda le bafa babulawa abazali bami. It is what it is. Auntie, bese kanjani nje? Yabona ukuthi ukwenzeni manje. Yabona ukwenzeni manje. Auntie. Thula wena, ekuse. Hey! Suka la, qhala. Auntie Thoko! Sizwe! Sizwe wenzeni? Auntie Thoko! Yewe! Thile silime somsabeni. Wenzeni?